Welcome to Pirates Fans TV. Ngiphethe babusole alright. Hayi angiko right mfowethu. Ngeke ngibe right makunjena ngoba uyabona nje abantu bathenga amathikiti nje aphela nge2 hours. Yeah. Kusho ukuthi team bayayihlonipha bayithanda futhi again. So nakhona masizofika ngapha fanele kube into efanayo the most ihlonipha ngayo i-team the more nama player no coach nawo bakhomba ukuthi bayahlonipha. Thina abalandeli umsebenzi wethu siwenzile 100%. Imini of the match yethu kusho ukuthi abalandeli. So ucoach yena uyayidisrespecta ama fans ngoba it's not normal ukuthi usilepe sina more than 6 months singamazi la eteamini uzomfaka manje final game leso so ufuna ileague iTS Galaxy yenza umsebenzi abamba iSundowns 3 points ya drop iSundowns siselenga 2 games mase win igame namhlanje la eOrlando mase siyembombela sesiya nje kodwa ileague isuka sesithathile ngoba manje 68 iSundowns obviously ishaya ngamagoli so makuba kanje ngoba labantu sebabone ukuthi no iPirates mangabe uzokhona kuyimaka man to man abana plan B ucoach wethu akana plan B so na same thing ithi iOrbit College mayizofika yenze kanje ngoba ucoach wethu naye abhayiseka kanje iyesiphunyukela ileague so please what respect Orlando Pirates sesifuna iline-up ezokuwina igame hayi ukuthi uzojabulisa ama player sifuna abantu abazimisela ukusebenza hayi abadlala i-crowd bangadlali i-team i-page iyahlonishwa lento FJ Makhopa hayi ukuthi mhlambe siya ngama favorite asingi favorite basibona umuntu osideliver manje negroundini umbuthuma akathi kumphumuza ebenchini sifuna uMakhopa egroundini sifuna uMakhehleni abuyele kuposition yakhe akana injury lo muntu wazi la ngibona ukuthi ucoach wethu naye unokubuya ngabi no professional unoMariko unoMakhehleni ebenchini unobani munye futhi uDenson bawu 3 ama midfielder iyo abasebenchini so igame uzoyishintsha kanjani masenjalo akufanele ube ne striker sibe 2 ebenchini istriker faka istriker isu 2 ebenchini ama midfielder wabe khona awu 2 not 3 midfielder futhi ngamanye amagama uzodefender wena and futhi la ngibona ukuthi ucoach wethu nakana iplan B uzokhipha uDion Hoto sabuyisa undaba angazi ukuthi into osuka uyishintsha lapho I'm not understand uthi ukhipha uHoto ufaka undaba igame uyayikhupha noma uyishonisa phansi futhi ngoba igame mawufuna ukuwina ugese u-edit track ube ne-track esu-2 egroundini akithi so why unga-edanga uDion once ngokuthi kodwa isidingo sokuthi uHoto akusumuntu ongamkhipha uHoto usibelebele abakhishwa labantu ngoba kwenzeka noma yini noma ngama last minute igame mangabe ufuna ukuyiwina funda igame i-first 11 labantu first half basibambe i-first 45 mawubuka shinji game plan labantu bamaka man to man angithi iDurban City into abayenza kumaka man to man ngoba abafana bethu ba skillful bane skill so baba make sure ukuthi umfukeni bala iduze naye upolice baseduze naye makathi uyathena bathatha ibhola so ucoach wethu kumele akhulume nabafana ibhola ningasali bamba isikhathi side enyaweni ngoba labantu bamaka man to man releaseani ibhola in time uMakhopa umfaka first 11 uma ufuna ukuwina igame sibuya ku 3-0 ngoMakhopa ngale ePeter Mkapa but still ukhetha ukuthi umbeke ebenchini so angeke understand ukuthi ungakhetha ukuthi into engaphukanga uyayilungisa I understand ngisho nabantu abahamba driver abahamba ngemoto uhamba ngemoto uyibona ukuthi le moto iyahamba angeke ukuthi uvele uthatha imoto manje namhlanje egarage so ye Cape Town I don't think ukuthi iyasebenza lento le You can story. No Ngathenga imoto le VW e Cape Town kusasa. uyazi uthenga imoto e Cape Town nenzimbi asekakajwayelana inzimbi ne leso ifuna umuntu okwazi ukudrive but omdala ngoba mawunganika udriver ongazi leyo moto ayingakahambi ne uzohamba nge140 160 iyasiza engine iyo lento ayenzela ukuthi ulethe uslap ana more than 6 months angeke eteamini uzombuyisa namhlanje lapho ucoach usidisappointe kakhulu nokubuyisa umbuthuma futhi ku first 11 kodwa kade siwine ngoMakhopa last game ePeter Mkapa 3-0 yini into isolayo kuMakhopa mangamazo siwina isigame ngoba ekwazi ukucontrol idefense uMakhopa noma angascore kodwa idefense uzokwazi ukuvuruva idefense apolice nomfukeni bayakora kuba imsebenzi makunje ubalula umbuthuma uyagijima but akanayo akwazi ukuprotect ibhola mawu striker kumele ufunda ukushield ubamba ibhola unika umuntu ozokora ucontrol idefense hayi ukuthi idefense icontrol wena umbuthuma idefense yakwazi ukumcontrol ngoba akana that physique uMakhopa bayamazi lo muntu uyakwazi ukushielda abamba ibhola nika umuntu and ibhola uyaliwina emuntwini aphasa umuntu yende sifuna siwina igame malento ukuthi sazoloko sitesta njalo
lento siyenze ku siwelele la khona la eOrlando wakhipha uhoto wafaka undaba kwangena igol eku-experimenta ukuthestwa kwama player. So lento angeke isize madoda, into esifuna njengoba ze stadium iwin, njengoba amathikithi athekwa aphela wonke sold out nge2 hours. Abantu bathenga amathikithi ngoba i-team yabo bayayithemba iyabajabulisa, kodwa masifika la into enzeke la e-stadium akusiyo lento kade siyibhekile. Kodwa i-blame ngifaka ku-coaching, angifaka kuma-player ngoba ama-player mawuzofaka kwi-ground noma una 2 years ungeke kwi-ground, ucoach mazi ukufaka uzoyenza lento kade uyenze, kodwa i-combination ngoba ebholeni into esebenza yabantu omdala i-combination. Mawungena combination noma ungaba nama-player aright kanjani, but i-combination mayingekho ayikho into ozoyithola. So into esishaya namhlanje i-combination ngoba usilephe nalabantu abakhona akuhlangana. So please coach eMbombela awubisa uMakhoba phambili, ubisa uMakhehleni ku-position yakhe. Abanye lapha angazi ukuthi uzenzani ebhenjini okwakho, kodwa first 11 is very important ngoba igame uyiwina nje zisuka. I-first 11 iyesibulele la ukuthi sibe kanje i-first 11 ebhedile. Igame kufanele siwine first 11 ngoba i-team mengakubamba nje 45 minutes, i-45 minutes lezayo kuba nzima kakhulu ngoba sebakufundile. Nawo ama-player lana ukukhathala sekuba khona, ama-team adefendayo mewashaya nje sisuka nje 2-0 first half bazokhona ukuvula emuva abasa-defend. So please coach masiye eMbombela awusifakela abantu abazokwazi ukuscora phambili, umbutho uma uthi kumphumuza eMbombela coach. Sifuna uMakhehleni egroundini, sebenzisa i-combination lesijwayele. Abanye la ukuthi sizo replace ngabo ubabeke ebhenjini, ama replacement lawo siyazi ba right nabo, but that combination esinayo manje esiwina ngayo kade bangekho. So sifuna first 11 ewinayo coach, please ungaphindi usidisappoint ngoba i-TS Galaxy iwenza umsebenzi yashaya i-Sundowns but still wena usabuyela back to zero. No awadu, respect us. No so give us your score prediction for i-final. Ngoba siya ku-final vele lapho soyibeke kahle. Igame esiyodlala eMbombela akusase league game, is a final e-MTN la sashaya khona i-Sundowns ne-Stellenbosch khona le eMbombela. So it's a final game. Bangayibiza ukuthi i-Betway bona kodwa thina for amabhakaniya it's a final for thina. So iscore salapho nje ngibona i-4-1 bazothola elilodwa ukubika ekhaya, kodwa Messi score before 20 minutes. Ngifuna 2 goals eMbombela bafowethu before 20 minutes. A police Mfukeni evidence before 20 minutes bafowethu nisijabulise so besilapho eMbombela. No thanks Bob Stole bopa. Njawulento Sure.